Bismillahirrahmanirrahim. İdlange. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. El-yedul ulya hayrun min el-yedis sufla. Elaw Allah angivikele kusathane ongathanda. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Unjingalwazi injulabuchopho Muhammad sallallahu alaihi wasallam uyasifundisa mayelana nesimilo ukuthi al-yadul ulya isandla esiphakeme sibusisiwe isandla esiphayo kunesandla esamukelayo. Amen. So abantwana njengoba bedla kuyilungelo labo ukuthi abantwana bedle, kuyilungelo labo ukuthi abantwana sibathande, kuyilungelo labo ukuthi abantwana sibaphathe kahle ukuze bakhule abantwana kube abaholi bakusasa. Kothiya. Kubaluleke kakhulu lokho ukuthi abantwana sibaphathe kahle, abantwana sibondle, kuyilungelo labo ukuthi abantwana sibondle. Labantu laba abangafuni ukondla ingane zabo kuyilungelo lezingane ukuthi babuhelde silwise ngenkani, imali yesondlo silwise ngenkani ngoba kuyilungelo labo. Abasicelanga labantwana ukuthi sibalande la kade bekhona sibalethe endaweni yasemhlabeni, kodwa mangabe sebefikile emhlabeni kuyilungelo labo ukuthi sibondle, sibakhulise, sibaphathe kahle. Uma ngabe senze njalo umdali uzohlala ejabulile ngathi, umdali uzosivulela izindlela zethu. Kubazali laba abangafuni ukondla izingane zabo, ukube uyazi ukuthi uziphuthisela ngento enhle kanjani, ngento ejabulisa kanjani, ngento ethandeka kanjani. Ave kumnandi mangabe umzali ubona abantwana bakho bemamatheka, bejabulile ngoba bephatheke kahle, benakekeleke kahle kunabazali abakhula